Bazalwane, kunamazwi abhalwa umprofethi uIsaya uchapter 62 verse 6 and 7, uthi ngimisile abalindi phekwengange zakho Jerusalema, bangathuli nakanye imini nobusuku, babe ngabakhumbuzi ngoJehova. Haleluya! Angaze alakhe iJerusalema libe indumise emhlabeni. Bayethe uNkulunkulu wasezulwini, bayethe wena ongcwele kunabo bonke, bayethe uNkulunkulu omuhle kakhulu, wena wedwa inkosi ehlele esihlalweni sobukhosi, wena wedwa uNkulunkulu ongcwele awusekelile umhlaba ngezakhe izandla, wamakho umuntu ngezakhe izandla. Nasekuseni dwala lensindiso yethu, unamandla amakhulu, uvulile ulwandle olubomvu bawela abantwana bakwa-Israyeli, uvusa abafileyo. Namhlanje Baba siyathandaza egameni likaJesu, siyakunxusa Nkosi ukuba usivusele abantu benhliziyo yakho, abantu abangezukulala ubusuku nemini, abazoqapha ibandla lakho, abazothela konke Baba wethu onamandla, ngoba sesibonile ebandleni kuningi kungenile, isiyaluyalu nesiphithiphithi, nabangakholwa abasakwazi ukusihlukanisa nabo, bacabanga ukuthi sesifana nabo. Sishode ngabalindi Nkosi abazoma esikhaleni ukuthi isela lingangeni ukulimaza ibandla lakho. Sivusele Baba, ubaqoqile endaweni zonke, wabaletha nakule ndawo ukuba kuzolayitha umlilo naseyibilini zabo. Uma bephuma nakule ndawo bayohlala kuwe Nkulunkulu wethu onamandla wonke, babe namehlo okubheka kade, babona impi izisekude, bame Nkulunkulu wethu ongcwele, baphakamisa izandla bengakhathali Nkulunkulu wethu ongcwele, ukuzisela lingangeni ebandleni lakho Nkosi. Kuningi, the list is endless. Esibonisa isitha lingene, singene ebandleni. Namhlanje sinabantu abangazazi nobulili babo, noma bangabesilisa noma bangabesifazane. Sishode ngabantu Nkosi abazome esikhaleni. Namhlanje ibandla lakho liyahlukana, uthando lwehlile, sisode ngamasosha azome emngceleni alilindi ibandla lakho ngesineke. Nkulunkulu, sivusele bona. Siyancenga Nkosi, sivusele, sivusele abazolinda njengeintombi ezilishumi, lezi ezisihlanu ezinayimafutha agcwele, balinde ngesineke bengakhathali. Baba wethu namandla, nabantwana bethu bayekile ukukhonza namhlanje ngoba bebengekho abalindi abazolinda. Nkulunkulu wethu, balindi ibandla lakho. Siyathandaza, layithe loya mlilo, ulayithe loya mlilo ey'nhlangothini zonke. Baba wethu onamandla, ivuthi indaba yakho, abantu abazoma ngesibindi nalokhu Nkosi obayaleze khona ngebandla lakho, bayidlulisa imeseji njengoba injalo ifinyelele kithi, ngoba leli bandla Nkosi uthenga elinye ilanga uzolilanda, ulidinga lingenasihla lingenambimbi. uNkulunkulu wethu onamandla onke, egameni likaJesu sidinga laba bantu Baba wethu onamandla. Abazodela konke babheke kuwe ngesineke, Nkulunkulu wethu ongcwele. Balinde njengamakherubi athophala kahle, ayehla yenyuka phambi kwesihlalo sikaSimakade, athi ungcwele ohleli kuso. Baba wethu ongcwele, sivusele labo bantu nanamhlanje egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Thank you, Jesus. Vuthisa.